Phakamisa izandla zakho ubuke ukuthi inkosi ngempela yenzeni. Just see what the Lord has done. Kusho uNathan Bassey. Nawe namuhla, just see what the Lord has done. Namuhla singena ngendlela engajwayelekile sihola uyena uDaviola ngeculo lakhe lokugcina. Lika Nathan Bassey yathi see what the Lord has done, and this is how we come in as a Sound Doctrine Hub. Sithatha intambo ezivutha be ezikaDaviola ehlanganise umculo wakhe ehamba nensizwa kaKhumalo uManqoba kaMdungwa. Ayibasihlanganisa into engasukumi phansi namuhla, ingakho nje nathi singena ngelinye lamaculo abo. See what the Lord has done, kusho uNathan. Sawubona umlaleli womsakazo ivuma 103 the adult radio for the young at heart, nomthandi wohlelo iSound Doctrine Hub. Mina ngudidi ngokankosi kulona ihlelo Sound Doctrine Hub. Uhlala nawe mina nomkhathini koze kulamule lona ihora lesikhombisa. Lapha entanjeni sinaye uAnele Kamhlongo, i-technical technician yethu osibhekela zonke izinto ukuthi zihamba ngohlelo. Siyamamukela ephinaphi la ulalele khona Showe 89.2 la eThekwini, Maritzburg namaPhetheles 103, ebese Donnybrook 105.5, lapha eGlencoe 104.2, ebese le eMadadeni eNewcastle kube 105.6. Mina Didi wakankosi, uhlelo iSound Doctrine Hub. Sawubona umlaleli womsakazo umkhathini, sawubona mfethu, niphile kahle? Siphile kahle nathi sivumelana naye lomhlabeleli. Inkosi yenza into ezinkulu kakhulu, umusa wayo umiphakade. Siyabonga, siyabingelela mfundisi. Siyabingelela kakhulu umkhathini. uDaviola noMdungwa namuhla bahlanganise izingoma zothando impela. No wonder abantu abaningi bekhala ngoDaviola ukuthi weekend tontoni yabo. Nathi sihamba khona lapha ezinyatheleni zothando phela kwazise umkhathini ukuthi thina njengamakholwa sithathe advantage yaso noma isiphi isimo siveza ubukhulu bukaKristu, kwazise phela ukuthi akukho okwenzeka emhlabeni ngale kokuthi kudalwe uNkulunkulu ukuthi kwenzeke noma kudedelwe uyena ukuthi kwenzeke. So in all things siyazi ukuthi uNkulunkulu wethu, our God, is working for our good. So in this case umhlaba wonke uthi inyanga kaFebruary inyanga yothando, uDaviola ubophela impela into zothando. Nathi sihamba khona lapho othandweni. Siqale kule sonto elidlule emkhathini sibheka amagama amane wesiGriki achaza uthando nokuthi luphi lolu thando, kuyiphi context futhi thina sithinteka kanjani kulolo thando noma kulelo gama elichaza uthando. Namuhla ngiyafisa namuhla nakule sonto elizayo mkhathini ke sithi ugxila kuleli le-eros. Sikhulumile ukuthi lolu thando lwe-eros lolu thando lwabantu ababili bobulili obungafani. Ngiyafisa ukuthi ngigcizelele lokho, ngibe nama calls emva kweshow ya last week ibabuza kabanzi ngalento yobulili obungafani. Sisagcizelela kunjalo impela. Sibheka lolu thando lwe-eros ngesiGriki, uthando lolu lwabantu ababili bobulili obungafani oludala ukuthi abantu babe nalento mina nawe sizoyibiza nge-attraction to one another, bagcine sebehlangana ngokocansi kube indoda nonkosikazi kanjalo. Na akuvele iqale kuyindoda nonkosikazi bese ke kuyiwo ocansini ngaleso sikhathi. Kunaloko kwenzakalayo emkhathini ukuthi kunalaba bahlangana before bengakashadi, abanye baba nomusa kaNkulunkulu bese bangena ocansini after umshado, njengalendlela izwi lisho ngayo. Kepha abanye emkhathini ngokwazi nokungazi ne-ignorance ne-culture okuphilwa kuyona nezathu eziningi bagcine sebasebenzisa lolu thando bangena naso ocansini kungangenanga emshadweni. Now siyafisa ukuthi namuhla emkhathini siqale sibone ukuthi siyilungiselela kanjani lento ungekho emshadweni.
how do you fit umuntu fita kanjani kulolu thando le eros asisho nje sisuka mkhathini ukuthi uNkulunkulu usidale nemizwa ye-eros generally. Laba bangenayo imizwa ye-eros, izwi kaNkulunkulu lithi kusuke kuyisiphiwo kubona, kuyena wonke umuntu lo zikhethelayo nje athi angifune umuntu wesilisa noma ngifune umuntu wesifazane, uyiqambela amanga nje. Izwi lenkosi lithi sidalwe sinayo lento, bese kuba nalo uNkulunkulu laba abapha amandla nesiphiwo sokuthi angabi nemizwa yomuntu wesifazane noma imizwa yomuntu wesilisa. Khumbula la sikhuluma ngabantu bobulili obungafani. Lo bobulili obufanayo asifuni ukubuthinta okwanamuhla. Sizobuye sibe nabo mhlambe yona lenyanga engakapheli emkhathini, because imibuzo engiyitholile mayelana naloko ibaluleke kakhulu. Kuyobalekelela abazalwane abaningi mesiyikhuluma le yabantu bobulili obufanayo abangena ebudlelwaneni. Sike sayithinta kepha kuyabonakala ukuthi into issue emphakathini kakhulukazi emzimbeni kaKristu kumele sikhulume ngayo. Namuhla asikhulumi ngayo, sikhuluma ngale. So it's a given fact ukuthi uNkulunkulu usinikeze leyo mizwa. Si controla kanjani leyo mizwa sisadeyithana? Ngiyazi kusetshenziswa amagama amaningi emkhathini, kuthiwa kuyadatwa, kuthiwa kuyakhothana or courtship, or kuyajolwana umjolo, or angazi whatever abantu abafisa ukuyibiza ngayo, nangendlela oyi-understanda ngayo, whether kusenkonzweni noma kusebuzalaneni noma kusezweni noma ikuphi, whatever gama olisebenzisayo. Okusalayo ukuthi usebudlelwaneni nomunye umuntu wobulili obuhlukile ungakabibikho emshadweni yet. Yilo namuhla engifisa sikhulume ngako within the context yaleli gama elithi eros, because kubalekile kakhulu emkhathini. Ngaphambi kokuba singeneke njengenjwayelo, siyaye sicela uSimakade ukuthi asilekelele funa sithi sikhuluma indaba zakhe, ebese sikhuluma okwethu, sithathe imizwa ebese siyaphuma eceleni. Ngako kuba kuhleke sicele kuyena asigayide ukuze masikhuluma sithi isho kanje inkosi ithi. Mkhathini, siyakubonga uNkulunkulu wethu namhlanje kakhulukazi ngokusinikeza lolu thando olubaphakathi komuntu wesilisa nowesifazane, olubenza basondelane, bafune ukuganana bayemshadweni, okuphuma kulona okukuningi okuhle esibala khona abantwana osipha bona ngenxa lolu thando nobumnandi nemfudumalo yonke iyalo. Iyisipho Nkosi esisamukele ngomusa sivela kuwena, futhi siyakubonga, siyakudumisa ngaso. Kodwa njengazo zonke ezinye izipho zakho Nkosi, sizonile ngenxa yesono, sazenza zazimbi, salimazana ngazo. Baningi abalimele ngenxa yalolu thando ebesilinikezwe uwena. Siyakhula Nkosi ukuthi usixolele thina siphambukile, sangenza ngendlela efanele maqondana nalolu thando le-eros, salimazana. Ngikhulekela ukuthi usize sikwazi ukuliphatha ngendlela efanele, ngendlela wena owaludala ukuthi lube yiyona. Mubanqanda abantwana bakho ukuthi bangalingeki ukulisebenzisa kungakabi isikhathi, kodwa balinde isikhathi esifanele. Ngikhulekela ukuthi abalungiselela imishado bakwazi ukwenza lokho ngendlela efanele, eletha udumo kuwena, engaliphoxi igama lakho, futhi engadali ukonana bebodwa. Nalabo obamisela ukuthi babe single ngenxa yezathu eziningi ezihlukene zempilo noma ngokuyikhethela bona, siyabakhulekela ukuthi ubasize bakwazi ukubalekela izilingo, bangathinti izinto okungafanele bayithinte wena ungazange ubanike zona, kodwa bakwazi ukubekezela, bakwazi ukuba pure, babe ngcwele, bakhazimulise wena endlela abaphila ngayo. Masikhuluma ngalo Nkosi, sisiza ukuthi sikhulume ngokuhlakanipha ngendlela eyakhayo, ngendlela ezoba usizo, bese uyalisiza ibandla lakho. Abashadile bakwazi ukusondelana kakhulu kunakuqala, bebona ukuthi uthando oluvela kuwena lolu lwasemshadweni, abangakafiki lapho bahloniphe, bangalisebenzisi ngendlela engafanele. Ukhazimulise wena, udunyiswe egameni likaJesu Inkosi. Amen.
Amen, amen. Asibonge Mkhathini. Mkhathini, ngaphambi kokuba singene kulolu thando olubaluleke kangaka, asikhulume indaba zenkomfa. Bakhona aba-attenda le inkomfa njengayona lesikhuluma ngayo, esibabona bagcina sebephumelela impela, baba kulolo thando esiyokhuluma ngalo lesonto elizayo. Kepha-ke sicela imininingwane yalenkonfa esiba nayo minyaka yonke njenge-Sound Doctrine Hub. Mkhathini. Eyalonyaka i-Couples Fellowship ingomhla ka-1 March 9:30 to 3:30 silapha okuhlangana khona eKhanyeni, number 8 Harvey Road lapha ePinetown. I-theme yalonyaka sithi meekness in marriage noma humility, ukuzehlisa emshadweni. Ungayiphakamisi kumuntu oshade naye, ungabe umuntu oyinikele kulweleni amalungelo akhe, kodwa ube umuntu okwazi ukuzehlisa, amukele ukoniwa ngezinye izikhathi, njengalokhu inkosi yethu yenza, yavuma ukuthwala ubuhlungu obekade kungamfanele ngenxa yethu, nathi sikwazi ukuzehlisa, ukubekezelelana, ukuba nesineke umunye nomunye emshadweni. Mhla ka-1 ke March kube kumgqibelo kusukela ekseni kuya kuntambama from 9:30. Niyalazi uhlelo lwethu sivula ngesikhathi sokukhuleka. Siyadinga ukukhulela kakhulu imishado yethu, iyahlaselwa, usathana uyafuna impela imishado yabazalwane ifane nemishado yasezweni, ibe yinhlekisa nje, ihlambalaze ivangeli. So bese ikhulekela isession yokuqala. Bakhona befundisi bazobe besifundisa, umfundisi uNkosi uzobe khona, umfundisi uDlamini nabanye befundisi besihlakazela le topic. Sibe nesikhathi sokudla ndawonye njoba sihlale senza, kube ne second session futhi yeyimfundiso, bese siba nesikhathi i-hour and a half lokuxoxa, nawe uthola ithuba lokuphawula, uthola ithuba lokubuza, lokubeka imbono yakho esizayo. Bakhona abazalwane basihlelela nomculo omnandi in between zonke lezo zinto. So siyafuna kakhulu ukuspend isikhathi nawe, sisizakale ngalokho uNkulunkulu wena kusize ngakho, ukukubona nje nifikile mama nobaba, noma kuthi uhamba wedwa ke, nathi sikuphi lokho uNkulunkulu asiphe khona, siqhuquzelane sakhane sabazalwane. Kuyayidumisa inkosi lokho. Sibona mhla ka-1 March lapha ePinetown number 8 Harvey Road. Mkhathini, sigcizelela ikakhulukazi kulaba asebeshadile, ikakhulukazi, because it's a couples conference. Njengoba usho kule mniningwane yakho ukuhlaseleka kwemishado. But bakhona Mkhathini abanye abangakashadi, abasenza amalungiselelo, bakhona abasesebudlelwaneni bokwenza lawo malungiselelo ukungena emshadweni. Obani abanye esibamemayo ngaphandle kwalaba vele obvious ukuthi ingabo lento nohalelayo nje ukushada, mhlamba akukho kusathe khwasha, kodwa uyafisa ukuthi ngelila ngobe umuntu oshadile woza uzofunda phela, uyilungiselele upfront, wazi ukuthi kwenzakalani. Uyayathi umfundisi angazi ke kuya kusho yena athi hleze nocela uyishayise endukwini or into efana naleyo. Kuyenza ngempela lokho suke ngadlala umfundisi, kodwa nina nifuna ukuhlangana napho ukuze nithola abantu enizobashada, ngoba phela thina esikholwa sihlangane einkonzweni, and izona lezi inkonzo ezifana naleso ke siyaqhuquzela nalokho, asinamahloni nakho ukuthi woza ucinga uma umzalwane, ngoba kube kukhona abanye abazalwane kuhle nalokho. Kodwa ke nomuntu nje mhlambe usuwa divorce, mhlambe washonelwa futhi awunanhloso ukuthi uphinde ushade, wozohlomiseka khona uzosiza abanye, mhlambe unanezingane, noma uyakwazi ukusiza abanye abasemva kwakho. Siyafuna ukuhlangana sonke njengebandla, into yethu sonke, whether wena ukhona kuyona ngqo noma uzolekelela abanye noma uzoqhuquzela nje abakhona kuyona. Kuba mnandi kakhulu nokunibona ke nje. Sizwe abantu abasizakalayo ilolu hlelo, kuyasiqhuquzela nathi ukuthi ubuye uvele, sazi ukuthi ukhona, uyakheka, kuyoba mnandi kakhulu kuba nawe.
na asiqhuquzeli ukuthi abantu beze kwinkomfa mkhathini ngeinhloso ezimbi zokuzofuna umakoti noma zokuzofuna umkhwenyana, but asikusho lokho mkhathini ukuthi sikusho futhi ngokungananazi, ngokungabi namahloni, ukuthi lento yokuhlanganisa abantu esibiza nge-arranged marriage or anything like that akusona isono, futhi into enhle kakhulu, whether nihlanganiswa abangani noma nihlanganiswa ubuholi bebandla noma nihlanganiswa abazalwane noma nihlanganiswa yini, ebese-ke iyagayidwa lento mkhathini ngokwezwi likaNkulunkulu, abantu bagcine bangena emshadweni. Akuyona amahloni, ayisho ukuthi uyisishimane, ayisho ukuthi uyigwala, ayisho ukuthi ithini. Ziningi izinto ezenza ukuthi abantu banga-approachi abantu ababathandayo, whether wesilisa noma u-Esther ufuna uku-approach uBoaz wakhe noma ufuna ukwenzani. Izinto ezenza ngalokho kungenzeka ukuthi umuntu akasebenzi mkhathini, kodwa uyamthanda lo muntu, acabanga ukuthi hey, ngizoya kanjani phela kwazise ukuthi angisebenzi. Asisho lento mkhathini ukuthi ayikho i-requirement ezweni yokuthi uma ungasebenzi awuzushada. uNkulunkulu usidale ukuthi sisebenze, sidalela ukusebenza impela, but akusho ukuthi uma ungaqashekile ufuna umsebenzi ungatholi ungaqashekile awukwazi ukungena emshadweni. Because baningi abangasebenzi emkhathini kodwa basebudlelwaneni lobu baleli igama le-eros esikhuluma ngalo, bengashadile bengasebenzi benjalo. So siyafisa ukuthi siyigayide lento. Mhlawumbe ungakhuluma nobaba uKhoza noma ukhulume nobaba uDlamini, mhlawumbe ukhulume nobaba uMhlongo nje, indoda endala ongakwazi ukuthi uyokhala kuyona uthi hey baba, ungathi le yanceko impela umoya wami ukhona kule nceko, bese uyayicheck ubaba uMhlongo, uyayiweya lento, athi Khoza kunensizwa lapha e-SDF engathi inhliziyo ilapha ekukhanyeni, ebese iyagayidwa lento. Asingabi namahloni ngaloko mkhathini. Ingakho esikhathini esiningi sithola emzimbeni kaKristu, ikakhulukazi abantu besifazane bawele esonweni bagcine beshade nabantu abangasindisiwe, ebese kuphazamisa ukukhula kwabo nokholo lwabo completely, because basuke bangena ezintweni ezinjalo. So asithi izana enkomfeni ngeinhloso ezimbi, iza ngenhloso yokuzobona ukuthi uNkulunkulu uthini ngalento. Kwazi bani emkhathini njengoba sihlale sisho, ucilo ohlala esenhlanhleni isikhathi esiningi. Mkhathini asingene kulesihloko sethu sanamuhla, leli gama elithi eros bese silichazile. Kunalento mkhathini ezweni esizokhumbula ukuthi nathi njengabazalwane siphuma ezweni. Kunendlela besiphila ngayo ezweni, kunezinto ezamukelekile ezweni, kunezinto ezibonakala zinormal njengomkipito nje, njengokudata nje, njengokulala nje. Zonke lezi zinto ezweni namuhla kulezi siphila kulona akuzona izinto nithini eziphakamisa ama-eyebrows, seyinto ejwayelekile enormal. Ingakho naleyo ubulili obufanayo babantu asisayinaki kakhulu ngoba seyinto esesifunzwe yona, sesiyijwayele kufana nako lokho. Ebese kuba kangathi lokusetshenziswa kalolu thando i-eros kuba kangathi seyinto yokudlala. You know, i-sport esithile, it's recreational. Thina sakhula ngey'khathi zethu besithi usijabana, uyindololwane. The more usudlule kubona ayinsizwa impela. Ngeshwa abantu besifazane mabenza njalo babizwa ngalamagama bathukayo einhlamba. Betha thina abantu besilisa ayinsizwa impela, ushayelwa izandla uphakanyiswe neflag kanjalo. It becomes recreational. Kwesinye isikhathi emkhathini
uba kulobudlelwane ungenanhloso yomshado uyiqhubekele nje just because kuyenziwa kube mnandi kuphela iminyaka siyenza lento kepha ezwini lenkosi masumntana kaNkuluNkulu kuba nezinto emkhathini ekumele sizazi izwi lenkosi alazisi futhi alivumeli futhi lihlaba linikize kakhulukazi lapha encwadini kaDeuteronomy 22 abazalwane engingafisa bayifunde mebethola isikhathi irecognize umuntu osingle kuphela ongekho ebudlelwaneni lobu single akusho ukuthi awushadile kepha usebudlelwaneni ithi nje awukho ebudlelwaneni nomunye umuntu uwedwa nje usingle useyintombi toro insizwa nsi akukho ubudlelwane iBhayibheli noma izwi lenkosi liphinde lirecognize abantu aseba engaged mhlambe ngesizulu sothi ingoduso kaSibanibani le oseceliwe ebese meyisuka lapho emkhathini recognize abantu abashadile nawo ama relationships izwi lenkosi eliwa recognizeayo leli lika single or singleness emkhathini leli gama lika eros alingeni okungasho ukuthi awunayo imizwa kaEros but ithi awukwazi ukuyi-expressa lemizwa ngoba awukho kulama category amabili okuyi-engagement ebese ilidela emshadweni sibe nenhlanhla kakhulu lapha SDF ukufundisana kakhulu ngale engagement nomshado nomsingleness lezi zinto zontathu engicabanga ukuthi kungalekelela kakhulu abanye abazalwane abalalela na asibheke emkhathini ukuthi kuyisiphiwo esihle esikhulu okumele singabi namahloni naso ukuthi uNkulunkulu usiphile lolu thando lwe-eros lwe-romance lomuntu wesilisa nowesifazane okungamele sibe namahloni ngalo angenze kanje okungamele sikwenze bumnyameni sifihle izingane zifihlela abazali ukuthi sezikulobudlelwano because yinto kaNkulunkulu le futhi yinto esezwini uma esezwini ayithi kukhona abangafanele bayazi uma isezwini likaNkulunkulu wonke umuntu kumele ayazi asiqale nje khona lapho ngalesiphiwo salolu thando lwe-eros olulidela kwi-romance ukuba semathandweni mfundisi njengobusho isipho uNkulunkulu asinikeza umuntu wasiqala wasinika uAdam mayemdalela uEva mayembona uAdam he fell in love nalo Eva wamthanda noEva kanjalo uAdam ever since lezo ikhathi abantu have been falling in love beshada kuba kuhle kuba mnandi okubalekile ukuthi isiphiwo uNkulunkulu asinike sona sokusiyisa emshadweni ibalekile mfundisi lento busho very important ukuthi akusiyona into yokudlala abantu abasha abaningi bafuna ukudatana kuchaza ukukhetha umuntu nithi niyathandana nithi uyi-boyfriend no girlfriend ni kwi-romantic relationship kodwa bathi ngezulu niyahlekisana umuntu ohlekisana naye usazobuye niye ukuhlekisana nalo ohlekisana nomunye akho mshado oplanwayo ayikho into emshadweni alidalelanga ke leyo nto loluthando luyi abuse uma silisebenzisa kanjalo futhi njalo uma silwenze njalo isikhathi esiningi liholela ezonweni zokucansi ibalekele mfundisi ukuthi iBhayibheli aliyazi leyo category lazi umuntu osingle nomuntu engaged nomuntu oshadayo alazi ukuthi ukhona umuntu osingle kodwa osothandweni nomunye umuntu alibali nokuyibala into enjalo sazi singayibiza ngani umdlalo wasezweni ongabafanele abazalwane uyayibona leyo nto ku1 Corinthians 7 uverse 32 uPaul kepha ngifuna ukuba ningakhathazeki
oganiwe, that's or ongaganiwe, that's the first category, umuntu osingle, ukhuthalelo kwenkosi ukuthi angayithokozisa kanjani inkosi. Kuverse 33 kepha oganiweyo, icategory yesibili, umuntu oshadile lo, ukhuthalela okwezwe kuba angamthokozisa kanjani umkakhe, unemicabango eyahlukene nongaganile oyintombi, ukhathalelo kwenkosi lo single ukuze abe ngcwele emzimbeni nasemoyeni. Kepha oganileyo ukhathalela okwezwe ukuthi angayithokozisa kanjani indoda yakhe. Ngikhuluma lokhu ukuze nisizakale, angiqondile ukunicindezela kodwa kuba nihambe ngokufanele, nibambelele enkosini, ningaphazanyiswa yilutho. Mase kuverse 36 kepha uma umuntu ecabanga ukuthi wenza okungafanele entombini eyingodusi yakhe, na icategory esithathu, kunengodusi, umuntu o-engaged, uma isikhulile makenzwe akubonayo mabaganane uma kufanele ukuba kwenziwe kanjalo. So ke sibona umuntu osingle, sibona umuntu oganile, then sibona umuntu oyingodusi. Ayikho le kamadlalisana sithi we are in love kodwa asina plan yokuya emshadweni. Izwi likaNkulunkulu aliyamukeleyo. Akufanele thina njengabazalwane sidlale ngomlilo ofana nalowo, uholela ebubini ikakhulukazi ezonweni zokucansa. Lento mkhathini ngiyayithande ukuyi-illustrator njengalento ukuthi asithi kumakhaza umzali abona izingane zakhe zigodola, akaveli mefika ekhaya vele athatha ithaya likagandaganda afike abasumlile e-lounge athi ingane zami ziyagodola, because lo mlilo loyo as much as uzofudumeza izingane nekhaya uzodala umonakalo, because awukho lo mlilo kwi-controlled environment. But umebasa imbawula ebese ingenisa endlini lembawula ayibeke khona la e-lounge la bezoshisa khona ithaya, lo mlilo usukuyi controlled environment. Ngenza ama example la extreme mkhathini la highway heater kagesi, ngenza wembawula nethaya, uyadingeka lo mlilo kuzoba nokufudumala la ekhaya, uyadingeka lo mlilo kukwazi ukuba kuphileke la ekhaya, but lo mlilo must be in a controlled environment. So sinalo mlilo esidalwe uNkulunkulu ongaphakathi kwethu okumele at some point uvuthiswe futhi, kepha ubasa kuphi mkhathini. Ibalele umfundisi ukuthi izipho zonke kaNkulunkulu zine context, zinendawo ezifanele, ukusi-abuse isipho sikaNkulunkulu sisebenzise la ebesingamiswanga ukuthi sisetshenziselwe khona, ila umonakalo wenzeka khona. And uyabona ke ukuthi uma ufunda for example 1 Corinthians 6, siyakhuzwa kakhulu thina njengabazalwane ukuthi asibalekele indaba zezono zokucansa okulala umlilo uvutha khona ngendlela engafanele. Uthi 1 Corinthians 6 uverse 18 ngakho ke balekelani izono zokucansa, lela gama lezulu fire translate kanjalo. Zonke izono umuntu azenzayo zenzeka ngaphandle komzimba, kodwa owenza ezokucansa ungcolisa owakhe umzimba. Anazi yini ukuthi umzimba wenu uyithempeli likaMoya oNgcwele eninaye, enimamukele vela kuNkulunkulu, nokuthi aniyimele ngokwenu ngokuba nathengwa ngenani elikhulu, ngakho ke mngcweliseni uNkulunkulu emzimbeni yenu. Imizimba yethu fanele imngcwelise uNkulunkulu, whether ngokuthi sigcine ingayithinta into zokucansa mase single noma mase sishadile, ithinte kuphela nomuntu oshade naye. Ithempeli likaMoya oNgcwele akufanele senze noma kanjani ngalo, kodwa ukungena kuma dating relationships, ube ne boyfriend noma ne girlfriend, umshado kuyinto engakakhulunywa, uyifaka kule ngozi le. Awuyenzi lento ka verse 18 noma kuthiwa baleka. Mawubaleka umela kude nengozi, awusondeli kuyona ulokhu uyithinta mbijana kodwa uthi ngeke ngithole ngokuphelele. U1 Thessalonians 4 ukhuluma into efana nomfundisi ku verse 3 ngokuba lokhu kuyintando kaNkulunkulu kuba ningcweliswe ndede ezonweni zokucansa, kube yilona lowo kini akwazi ukuhlala nomkakhe noma nowakhe umzimba. I think fake kusho njalo lapha, akwazi ukuphatha umzimba wakhe ngobungcwele nangokuhlonipha, kungabi ngokushisa kwenkanuko njengabezizwe abangamazi uNkulunkulu.
ukuze kungabikho noyedwa owonayo ngalokhu aphambe umfowabo. Mawubamba umuntu umkhohlisa uthi uyamthanda bese niyonana ngokocansi uyamlimaza, uyamphanga, umphuca ubuntombi bakho, ubunsizwa bakhe, ubungcwele bakhe, uyamlimaza kubona. Akangabi khona wenza njalo ngokuba inkosi ingumphindiseli kukho konke lokho. Njengokuba santshela phambilini futhi emsagcizela ngokuba uNkulunkulu kasibizelanga emanyaleni kodwa wasibizela ebungcweleni. Ngakho-ke okwalayo lokhu akala umuntu kodwa wala uNkulunkulu okuyena onika umoya wakho ongcwele. Ngakho asiwugcina umlilo siwu-expresse kuphela emshadweni la kufanele ngabe ukhona. uNkulunkulu uzosisiza masingakafika emshadweni. Umbusi kaPhephetha uthi amen mfundisi, uthi amen kuloko. Ebese usenzo bika biyelo uthi ngibingelele ohlelweni bafundisi, nginani ngilalele ngila eDurban Premier Foods lapha kwaBB kusho usenzo kaNtshangase. Uzanele uMazedzede lapha eSimero uMakhumalo uthi amen bafundisi bami, kuyinjabulo ukuba nani nginilalele ngilapha ePMB eSimero. Uzifikile kaMawulana senginesikhashana ngingezwa kulosisi. Uzifikile uthi ngiyabingelela abathwali bomphongolo baMnkosi noMkhathini. Sibonga umusa kaNkulunkulu nsuku zonke ngani befundisi esibathandayo. Inkosi isigcinele nina nemindeni yenu kusho ZP kaMawulana lapha eMgungundlovu nayo. Khethiwe Mzimela uthi bo baba, siyabonga ngetopic yenu enikhuluma ngayo which is very sensitive. Baningi abantu abahlukumezekile, abanye baze bafa ngenxa yothando. Ziningi nezingane ezisale ezizalwe kusothandweni but ezikhule umunye umzali engekho empilweni zeingane, zikhule with big gap empilweni yazo engeke igcwalise umuntu. Iqiniso leli ngiyafisa ukuthi sithugqila kancane kulento ekhulunywa ilosisi Mkhathini because ibalekile ukhethiwe kaMzimela. Aphe sethi ngicela ukubuza ukuthi kufanele yini uhambe ngama feelings empilweni. That's a very profound question because it's a good question. Shuthi sizotugqila kancane kuloko Mkhathini. Unonjabulo kaMwela somazibuko dadwethu. Sawubona. Uthi blessed afternoon bafundisi mami ngikhona on a powerful hour, siyakhiwa siyabonga. Ebese usiyabonga Bindlovu othi singabantu asizwa. Uqinisile singabantu asizwa mfethu. Uthabani Mbatha ebese yetha athi amen. Nawe mzalwane ulalele kulolu hlelo ungenze njalo lapha ku 0737091991 0737091991 noma 0861010300 0861010300. Sikhulume nawe, sithathe ucingo lakho bukhoma khona la kwi-Sound Doctrine Hub ukuthi ingabe lolu thando lwe-eros wena uNkulunkulu ukumbulele lona kanjani? Imapha amaphutho wenzile? Ungamlekelela kanjani umunye umlaleli olalela umzalwane angaweli kulawo maphutha? Yiziphi izinto ozenzile ukugwema ukuwela kulawo maphutha okungalekelela omunye umzalwane ukuthi naye angaweli kulawo maphutha? Sikhulume nangomzimela Mkhathini uthi kuneyingane ezizelwe as a result yalento le yalolu thando luka eros. Ebese buza umbuzo athi ku wrong yini ukuya nama feelings? Mkhathini kunalento ukuthi kunento nje uNkulunkulu ayidalile ngomuntu wesilisa. Umuntu wesilisa mekhuluma uyayithinta inhliziyo yomuntu wesifazane. Ngiphendula leli lama feelings. Uyayithinta inhliziyo yomuntu wesifazane ngoba uNkulunkulu udale njalo. Angithathe nangumlaleli ngizobuyela lapho. Sabona siyakwamukela emoyeni. Baba Khoza nobaba uNkosi siyabongelela egameni likaJesu ntambama ngalolu suku namhlanje. Amen. Amen baba umyeni.
angidlule nje ngithi ngampungampu isihloko sihle ngesithanda kakhulu ngoba siyakha siyafundisa kakhulu especially nakuthina abantu abasafisa ukungena emshadweni. Mina ngeke ngufihle nje ngomunye umuntu nje okulangaselayo nofisa kakhulu ukuthi uNkulunkulu ngelinye ilanga ambusise amuphe umakoti. Kodwa ngimbonga ngedwa kuphele lo nyaka ungashadile mina. Lo nyaka nje wamanqamu. Hayi yabona-ke baba hayi ngiyamlela. Kulungile baba ngenze nje. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu ngoba ever since ngasindiswa ngathola insindiso. Ukuba singili into lifestyle uma usunoKristu Jesu alimibeke kanjani. Kuyahlaleka osini ungenaye umuntu emzothi uthandana naye uma usuKristu Jesu until uNkulunkulu kuzoba uyena okunikezayo lowo muntu ngasikhathi sakhe futhi uNkulunkulu. Kodwa khona angifuni ukuqamba amanga kwesinye isikhathi especially uma usanda kusindiswa usanda kukholwa kube nzima. Into esiza kakhulu ukuze uyigwemele lezi zinto ukuhlala kakhulu ezwini likaNkulunkulu ngoba uma uhlala kakhulu emthandazweni ugcina nasezwini likaNkulunkulu uyakwazi ukuyi-overcome lezi zinto zeinkanuko zenyama okungagcina noma usukholwa usindisiwe kodwa ugcina usuwenza amaphutha angenasidina. Bengivale ngezwi nje ngiqale ngo-2 Timothy chapter 2 uthi-ke kepha balekela izinkanuko zobusha ujonge ukulunga nokukholwa nothando nokuthula kanye nabakhuleka enkosini ngenhliziyo ehlambulukileyo. Uyabona ukuthi izwi libaleka kangakanani. Lezi zinto uma uhlala ezwini uzokwazi ukuyibalekela noma usuza ukuthi vele inyama ngoba inyama vele iyalwa. Inyama iyalwa ngeke izisiyeke inyama ukulwa kodwa ukuhlala ezwini nokugcwele emthandazweni uyakwazi ukuyi-overcome lezi zinto ukuze kufike isikhathi uNkulunkulu la akubusisa khona ngomakoti. Ngivale ngencwadi kwabaseKolo chapter 3 verse 5. Ngakho-ke bulalana amalungu enu asemhlabeni ubufebe nokungcola nokuheheka nokukhanuka nesangabe. Bekuyilawo mazwi nje esukwini namhlanje bengithi ngiwakhothe ukuze sikwazi ukuthi thina sesingile singakangena emshadweni kodwa le Eros enikhuluma ngayo sikwazi ukuthi siyigwema ngoba ukhothile kakhulu baba ukhoza kwabaseKorinth chapter 6 eyiveza ukuthi kwayona imizimba yethu iyithempeli likaNkulunkulu elidinga ukunakekelwa nokuhlonishwa ngoba abaningi abantu abangangathi abantu abasha abasakhula othi mawulalela ubheka imizimba yabo yonakale noma amaphutha abawenzile ingenxa leluthando. Abanye banezingane nje bangobaba ngikhuluma iqiniso baba abayithandi lezo zingane abayifuni kodwa wangena ethi uyijabulisa nomuntu wesifazane othile kwadaleka kwagcina sekuzaleka ingane. Uthola ukuthi masikhona ingane emhlabeni futhi akasafuni ukuyinaka akasafuni ukuyondla useyisola ukuthi ukube igama lethu ukube kalisebenzi kodwa mawuzohlala ulandela amazwi kaNkulunkulu you'll never go wrong. Ngiyabonga. Sibonga kakhulu mfokamyeni asikwamukele nawe emoyeni sawubona. Yebo sanibona nibafundisi njani? Siphilile baba sikhuluma nobani kuphi? Sikhuluma nobaba uMzobe lomkhomani. Baba Mzobe. Yebo ayangithinta le ndaba enikhuluma ngokuba uma ngabe sifunda iBhayibheli ngoba konke ukone sikwenzayo kahle kahle suke sona ngoba kungenxa yokhokho bethu bavukela ikuthini ngoba naye uYesu Kristu kuzalwe ngesigambanyeni kwakungenxa yokhokho Old Testament abona bekhuluma umlomo nomlomo noNkulunkulu bona ingakho indodana yomuntu yale ngesikhambaneni ngenxa yokona iyasiyalungisa. Ingakho nje uma ngabe unomoya kaNkulunkulu uyayibona ihlazo. Umoya kaNkulunkulu awuzwani nento engcolile. Umoya kaNkulunkulu kwakade umuntu umlindele isikhathi ukuba kumele ukuthi manje athathe ngendlela azongena ngoNkulunkulu aphinde aqhube ngoNkulunkulu. Kumziwe nje baba usanda kuphuma ukuthi cha konke ukunike ezini yonke into uyithola ngezwi qala kuNkulunkulu qala ungalandeli izinkanuko zenyama ngoba inyama iyabola iqhulika izimpethu sidle ukhasiyakhe noJesu qala umphefumulo isibungo siwaphiko sikhala ngenxa yokuthi bukade uhambisa ngokwenyama kanti cha uNkulunkulu kumele mina ngihambise ngokamoya uzobe sethela izithelo enyameni. Yonke ngiyabonga abasakazi. Bonga thina baba ngiyafisa ukuthi sikhulume ngaloko kokubili emkhathini okuthinta baba uMyeni no baba uMzobe.
But maybe khuluma kuba nalento efika kumina Mkhathini ukuthi mhlawumbe nathi emabandleni si unfair kakhulu. Asibalansisi lento yokubheka I role engadlalwa ibandla ukuthi abazalwane bangaweli kulesi sono. Asikhumbule badalwe nayo lemizwa innatural. Asifundisi ngako emabandleni njengoba sifundisa manje. Okokuqala lokho. Okwesibili asiyiguide lezinto ngokwezwi likaNkulunkulu sisuke sihambisa amasiko phambili lobola yiloko sithi sibabona abantwana bekhula lemizwa abayinikezwe uNkulunkulu yomlilo lo mlilo soqala ukuvutha singayiguide ngokwezwi likaNkulunkulu Mkhathini bagcine balwele esonweni la siqinisa khona kakhulu siqinisa ukuthi ningayenzi lento wrong lento but we never address izinto ngokwezwa akukho la yebo uNkulunkulu uthi asingaweli esonweni socansi but akathi uNkulunkulu ukuze umuntu angaweli kulesono losocansi akahamba yolobola ngo-60,000 rand akukho la uNkulunkulu athi ukuze lo muntu angaweli esonweni socansi akalethe ibank statement esontweni ngoba umfundisi ufuna ukubona ibank statement ukuthi uzokwazi ukuyondla lento so i-emphasis yethu is-skewed Mkhathini asibalansisi lento sithi noma abantu sebengena emshadweni sijabulele ukuthi bangene emshadweni singabathathi through i-premarital counseling ukubona ukuthi banomqondo ofanayo ngokuthi uNkulunkulu uthi yini umshado futhi bazibona ngokwezwi likaNkulunkulu be-compatible yini ukuthi bangene emshadweni bobabili kungenzeka angiphiwanga lo muntu engiphiwe yena ngokosemshadweni kepha usindisiwe usenkosini impela but i-view yethu ngokwezwi likaNkulunkulu umshado ayifani hamba ufuna omunye ila ibandla lingena khona sebengenile abantu emshadweni Mkhathini baneyinkinga umuntu wesilisa ushada noma wesifazana ushada ahlala iminyaka la emshadweni into okuthiwa injabulo akayazi usemshadweni kodwa ngathi usejele uyabona ejele awudli ngesikhathi ofuna ukuzwa ngasa ukhulumi noma ngabe yini awenzi umathanda lo wesifazane mhlambi kakhulukazi bona ibona abahlukunyezwa kakhulu Mkhathini akakwazi nokuyobika ebandleni ukuthi babuye ibandla libuye noma abaholi bebandla babuye balekelele ngalento esibiza i-marital counseling sigcizelela la ukuthi hlonipha indoda Mkhathini I think njengebandla it's an indictment on our partner angijustify lokungcola Mkhathini at all but ngithi njengebandla asisayidlali indima yethu ukubalansisa lento ukuthi labantu badalwe nalemizwa kuzohambe lemizwa ifuna ukuexpresswa sibalekelela kanjani how do we build that safe environment ukuthi awubaswe lo mlilo in a safe environment ngaphandle kokubanjwa izinto ze-culture nama-norms nani siyibheke from ezwini likaNkulunkulu asingagcizeleli nje one side ekuyinto engiyizwayo enhle noko but ayibalansile ngokwami Mkhathini izwi likaNkulunkulu mfundisi lenza kube sobala ukuthi imizwa yokocansi uNkulunkulu siphile yona ngenhloso yokusiyisa emshadweni thina esenza kube nzima ukuthi abantu bashade sibaphushela kuzona lezono zokucansi kwabaseKorinte chapter 1 verse 7 uthi uPaul ngenxa yezono zokucansi uverse 2 chapter 7 akube yilena leyo ndoda ibe nomfazi kanjalo nowesifazane abe neyakhe indoda mayimanelise umfazi ngokucansi kanjalo nomfazi enze njalo endodeni uyabona ukuthi uNkulunkulu uthi ukuze kunqandeke izono zokucansi abantu abashade labantu abangenaso isiphiwo sokuhlala bengashadile then abashade thina ke sikwenza kube nzima lokho thina isiko lethu maZulu amazulu kuphela kodwa nezinye izizwe ezimpisholo
ngenxa yezinto ezazenzeka kudala mhlawumbe ikhathi sahamba kahle sibize izinkulu imali abantu abangayi-afford abasebenza abantu kodwa siyabavimbezela ukuthi bangakwazi ukushada bese kwanda lokonakala okugcwele ezweni lakithi nalezi ingane ezizalwa kungashadiwe akade ekhuluma ngazo omunye udadewethu eyiphila kabuhlungu ngenxa lokho bengizwa omunye ngibuza ethi ngithini ngalento ukuthi ezikoleni kuthiwa ingane izonikezwa ama birth control nama condom ingane ezincane ema primary ngithi mina umphumela weyinqumo ezenziwa abazali lo lento ukuthi abantu bavenjele bashade iholela lapho kodwa bese futhi benzi baba isibonelo kulezi ingane ngithi iyambona uma ukuthi unobaba bahlukahlukene iyamazi nobaba ukuthi unabantu abahlukahlene izingane eziningi bese nazo ifuna ukwenza kanjalo gcine sekuphenduka inkinga yothisha nohulumeni okuyinto embi khona kodwa ake silungise lento yokubeka izihibe emabandleni mfundisi ekhula thina esikholwayo noma izwe singalishiya ngemumva kodwa thina ake siganiselane kalula ake senze kube lula ukuthi indoda ithatha umfazi athola indoda singafuni indodla zemali abantu balinda iminyaka bese bengena ezonweni nangusipho kaKhumalo uMntunga uthi ngiyabingelela abangcwele sinenkinga emndenini wami sathumela umshana wentombazane enyuvesi wafike wasindiswa ebese ethi hayi asinankinga ke ngalokho ukusindiswa kwakhe inkinga iqala lapha esefika sesitshela ukuthi useyashada 1 akaze kufike umuntu lapha ekhaya from the boys side 2 akakaqedi lokuthi nesimthumele kona enyuvesi kuthiwa kuyinqubo yaleli bandla ukuthi kuyashadwana manje inkinga yethu ukuthi asazi ukuthi siuvume yini lo mshado sizamile ukumbonisa nale decision kodwa hayi akabambeki umshana ngiyabonga angiqale ngalombuzo ukuthi kuyinqubo yaleli bandla ibandla eli-wrong kakhulu lelo lingahambisi ngokwentando kaNkulunkulu angiqualify lokho akukho la izwini likaNkulunkulu okuthiwa umuntu mesisindisiwe akashade irrespective of abazali bathini izwi likaNkulunkulu linikeza amandla amakhulu onke kubazali bakamakoti in particular bentombazane ikakhulukazi ubaba kantombazane so akunamuntu uzofike nje lathi mom dad guess what tada I'm married ebese bakwenza lokho egameni likaKristu noma egameni lwezwe akulona ibandla lelo it's a cult angibize nje njengoba injalo ibukeka njenge cult ezibiza ngebandla ibandla kumele livume leyo nto leyo number 1 akusibandla mathi usindisiwe abacheck ukusindiswa kwabo it's important ukuthi abazali i-definition yomshado ithini emkhathini umuntu uyakushiya uyise nonina namathele kumkakhe bese baba inyamanye lokushiya uyihlo nonyoka akusho ukuthi you elope uhambe eHawaii noma e-university bese uyabuya uthi ushadile ithi lento abazali kumele bakubone ukuthi you are of age bakunikeza izibusiso ukuthi usungashada noma usungashadelwa unikezwe izibona izibusiso mengekho izibusiso ezibuya kumama nobuya kubaba because of that akuseyona i-definition yomshado ngokwezwi likaNkulunkulu sozenzela into yakho so asiyichithe nje mfowethu lento le intombazane isagatshwe uthando engicabanga ukuthi njengefamily mkhathini i-right ukukhathazeka ngalento Khumalo i-right ukukhathazeka futhi bangangcolisi ukusindiswa ngalokuganga nalokungcola abakwenzayo ngomshana ayikho ezwini nje lento le unless asindisele komunye umoya hayi lo wezwi likaNkulunkulu umkhathini Mvumelana mfundisi siyayalwa ukuhlonipha bonke abantu singa offendi isidingo singekho siyawahlonipha amasiko angaphambani nentando kaNkulunkulu akuphambani nentando kaNkulunkulu ukuyocela isihlobo esihle emndenini into enhle leyo
thina amakholwa okufanele siyilandele siyalwa even nokuhlonipha uhulumeni imbala sihlonipha imithetho ye-South Africa ebiza ama-witnesses uma umuntu ezoshada ngokujwayela ama-witnesses kuba umndeni womuntu. So ibandla alenze ngaleyo ndlela zamane ukumbonisa umntwana minibona ukuthi ningamlela kanjani ngoba angicabangi nami ukuthi benza ngendlela yezwi likaNkulunkulu noma beyibiza ngebandla elisindisiwe. How then emkhathini can umuntu osindiswe ngempela athole uphathini iziphi ezinye indlela esingalekelela ngazo ngiyazi ukuthi uzothakeze kuyinkomfa woza vele kuyinkomfa enye indlela le woza kuyinkomfa emkhathini mhlambe safase ikhulumele ama-arranged marriages ngoba bathatha kude mfundisi labo bhuti babhala becisha mhlambe first vele sibashadise kodwa singakafiki lapho izwi likaNkulunkulu lithi nje umuntu akayikhethele ukuthi ufuna ukushada nobani kulaba abakholwayo. 1 Corinthians chapter 7 uverse 39 umfazi uboshiwe ngesikhathi indoda yakhe isaphila kodwa uma isifile ukhululekile angendela nakubani ngokuthanda kwakhe kuphela lokho kube senkosini. Naso istatement sokushada ungendela noma ikuphi la uthanda khona kuphela kube umuntu osenkosini. So ke kulula ukuthola umuntu uzoshada noma umzalwane funa umzalwane wangempela ungacacamezeli ungathatha umuntu ongamthanda uJesu othi uthanda wena akanankinga nesonto bese uzama ukumbhandisha umpresent ekuthina njengento ephilayo kanti isidumbu. Ufuna nje umuntu okholwayo owaziwayo nereputation enkonzweni osevayo ebandleni ukukholwa kwakhe akungabazeki bese ukhetha umthandayo phakathi kwalabo nishade nayo kulula kanjalo. Andingi nokuthi nijole ngaphambi kokuthi nenze njalo ngoba mani kholwa ngempela nobabili iyasebenza leyo mshado. Ayikho into ethi kufanele niqale nithandane nidate for so long before nicommit ukuthi niyashada. Ningabonana nje enkonzweni noma umuntu mawuzwile ngaye negama elihle ekukholweni bese niyanquma ukuthi nizoshada and then ke nithi nazana nibe ningene emshadweni niplan umshado. In fact mfundisi uma buku Testament elidala imishado eBhayibhelini abantu babeganana bengakaze babonana simply because babantu abesaba uNkulunkulu bobabili bese futhi uyasebenza lo mshado. Uyabuya futhi uSipho kaKhombani uthi ngiyabonga abafundisi ngempendulo yenu inkosi inibusise. Siyabonga nathi Mdungwa ukhayelihle kaMthimkhulu uthi ayibonga inkosi bafundisi silalele siyanthanda. uDumsane Ernest wathi yaze yanzima le ayikho nzima wena Dumsane uma isezwini nje ayikho nzima ifuna amadoda nabantu besifazane abanesibindi sokukhomba ezwini bathi usho kanje uNkulunkulu uSimakade akusho thina kusho uSimakade ayikho topic enzima ukukhuluma ngayo inqobo nje uma isezwini uma ingekho ezwini hayi inzima impela kepha uma isezwini hayi ayikho nzima mkhathini ngiyafusa la ukuthi sivalelise ngosisi kaWinans ethi woza Jesu woza sizokwazi ukuthi sikhululeke kulobunzima esibhekene nabo nalokusha esikushayo kweinkanuko zocansi ke phela lakho lokugcina lithini mkhathini. Insizwe ekhulwayo ayiqale ngokuthatha abafazi ngaphambi kokuthi ithenge imoto ithenge nezindlu nani nikwenze lokho senindawonye. Mina nomkhathini sithi khumo awu kwaze kwamnandi ukuba la. Asibonge kuwena mlaleli uthanda uhlelo iSound Doctrine Hub bonke abashayela ama voice notes nalapha kwiFacebook page yethu. Asishilota sinchiyana nawo amazwi. Funda phela ukuzifundela izwi likaNkulunkulu ngokwenze njalo awusona students kaNkosi nomkhathini nomyeni noma nkosikazi thizeni noma umuntu wesilisa thizeni kepha students kaNkulunkulu qobo lakhe umoya engcwele. uNkulunkulu akakubusise sibonana nawe ngesonto lizayo. Nangu sisi kaWinans uthi awu woza Jesu woza.